Ngithanda ukuthi ke ngubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke funeze my brother's keeper before nje ngihlale kodabeni. Ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Namhlanje ngiphethe kamathiza my brother's keeper, izinto nje okumele ke silindele lapha My Brother's Keeper kuloke leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ke ethinta unqubeko la kumathiza baveza ukuthi ke umndeni wakwaMshengu uzobeka usamangele usashaqekile ngendaba ke yakhe unqubeko ukuthi ke wabulala uThuthuka. Baphinde baveza ukuthi ke ufakazile naye ngeke ezekholwe ukuthi ke beshade nombulali. Andike uNomusa uzoqhubeka ke nokuexpose unqubeko, uzoze ke ehambe emaphoyiseni, uzofika ke etshele lapha umseshi ukuthi ke unqubeko wabulala uThuthuka andike unabo ubufakazi. Okunye ke abakuvezile la baveza ukuthi ke unqubeko uzoboshwa eboshela ukubulala ubhuti wakhe. UMamchunu uzoblema kufakazile for yonke lento eyenzakele ethinta ukufa kwakhe uThuthuka. Baphinde baveza ke la ukuthi ke uMamchunu uzobe engafune lutho emhlanganisa noNqubeko, kodwa kuzobe efuna ukuthi ke uNqubeko efele ejele. UMamchunu uzobe ngekho normally enofakazile ke naye uzobe ke nezinkinga ngenxa ke indaba yakhe uNqubeko yokuthi ke wabulala uThuthuka. So kunjalo ke mbukeli aphela lapha kamathiza My Brother's Keeper. Ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.